radio that makes you happy. Yonke. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le phimbo njengamanje lami igama kuveze ngithuthunga kumala bathi ilaspo namagumede mhlambe emangawo osemusha ngizophinde futhi ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu labana mangabe sibheka lapha nobugagu kanjalo futhi nomtsizwe lapha nasuke sibheka lapha abantu bakwakhumalo insizweni ngilapha sukhuluma ngathi ke lapha komuntu ngomzelaza amashobane odonda lezi lapha nabadla umuntu bamenga ngendaba lapha ngifuna sibheke udouble thinta lapha insizwa umlabalaba umfoka khuma lapha insizwa ke esekukhulunywa ngaka kakhulu lapha nabanye abasho lokhu nalokho bathi ibhova livukile ngqo bathi ibhova livukela ngeenyawo lapha nje kubhekwe amagalelo kamlabalaba khumalo lapha insizwa enekhona elimangaza insizwa ke lena impela mangaba sikhuluma abantu abamagage emcolomaskandi engeke futhi sicale nangephuthi igama layo lapha insizwa esingayifanisa lapha nonyoni emhlophe umfoka jali insizwa nje ezithi masibambe kwasane kuzwakala ukuthi cha hayi kubanjiwe ke lapha nokuyezwakala impela ukuthi kubambe isandla esikakhumalo lapha nesandla sakhumlabalaba umfoka khumalo khiphile ke insizwa lapha nealbum ethi The Son of Carpenter okuyi-album phela eshisa kakhulu edla ubhedi eshisa ikhotha lapha nabantu abakhuluma ngayo enkundleni zokuxhumana lapha abancoma nje ubugagu kanjalo nobunsizwa balensizwa yakwakhumalo lapha nomlabalaba mnandi kakhulu ke i-album yalensizwa lena nginxusa kakhulu abantu ukuthi bake baphuma ngenkalo zonke lapha baphume bazitholele yona lapha kuma digital platforms esingabala lapha no Deezer o YouTube o Spotify kuzo zonke nje inkundla zokuxhumana la sitholakala khona osidayisa umculo wonkana lapha nikhona ke i-album yayo lensizwa umlabalaba ngakhuma la impela uyabona mangabe sikhuluma impela ngingoma The Son of Carpenter ingoma emnandi ngohlobo limangaza lapha nethanda ngabantu abaningi ziningi kakhulu ke nawe uzosicingelela ke hit uze ukuthi hayi lensizwa iyanemba iyanenebula uze ukuthi ibhova nje ngqo lapha ke emlabalaba umfoka khumalo hamba ke uyalapha ku Spotify uya ku YouTube uzositholela i-album ephelele ufike nje uyidownload noma uyidlale khona lapho uzobe sufaka isupport insizwa nje negalelo elikhulu lena kubaculi bamaskandi sokhumbula ukuthi ke kuyafika lapha nedlala abaculi abaningi i-keyboard mangabe kudlalwa live lapha kodwa ke asikho lapha namhlanje sizokhuluma nje ngayo mangabe sithola ithuba lensizwa lena ke mbafethu bekusho lokho namhlanje siphinde futhi hlangana ku video elandelayo isikhathi esilandela ngikhohle ukusubscribe nokungilandela ku Facebook @radio Nkezo libe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu baba wamyemiyala yakifusaselili ngakaphumila yethi ngimindodana uqala usho osu